Yangenkulu. Baba naphila kodwa. Hey sikhona. Hawu ke zakhala ihawule indudu zikhanya mina kofuyihlo nonyoko. Bathi kusenyangeni. Akusho inyanga. Yebo. Ngoba lapha lekudliwa khona ubhekeni. Ya. Noshisa inyama. Yebo. Akusheni. Hayi phela lapha mfowethu unanokuthi nje oyithanda into ewumsebenzi wakho. Yes ufike unikwe isiphiwo base bethi kusezandleni zakho usiphatha kanjani. Nanokuthi into ubizelwe nikuyona noma uyaforce. Yes, yayizwa indaba. Njenganalezinyanga lezi egcwele lapha ya. Bo TikTok esingakaze siyibone emahlathini. Aziwazi umuthi ehlathini igqola silazi ikhambi lapha. Isigodo sesibone hey cha noko ugcwele izithombe zami lezo khona la ungithuma khona. Khona la ungithuma khona. Yeah. Ngeke ngikutshela. Yeah. Lapha nginabo kodwa bayabona. Bayabona. Lapha nginabo kana. Okusalayo bayabona. Lapha nginabo la. Khona abayibonayo. Khona abayibonayo. Inyanga enkulu. Cha. Mina nawe wena usebenza abantu inyanga. Usebenza abantu baba kunjalo. Uthini namhlanje abantu namhlanje? No mfowethu ngibuyela ngqo ephakamisweni. Iphakamiso. Yes, iphakamiso. Ngeke ngazenza kakhulu before. Ya ekade sikhona vele isiphakamiso saqhubeka bese sa 4000. Sezipheleleke manje. Uma uthi ziphelele okusho ukuthi ehlathini usungene wajula. Ngangena ngaphasi empandeni. Uthe kukhona sika 4000 sikhona lesinye sinale wa 4000. Khona sa 8000 futhi. Esika 8000. Yes, leso sosihamba nesigubhu esincane esimhlophe. Esincane isigubhu esimhlophe. Masikhumbe isigubhu esincane nazi ya. Isigubhu esincane esimhlophe. Lezi. Yes, kunesigubhu esincane sihamba naso. Naku la. Yes. Eduze uboshelwe. Kabi, ngiyabhubha. Uboshelwe. Nezinye ziyahlaziyeka ngendlela yazo. Baba. Asike siqale la ku 4000. La ku 4000 kwenziwani? La ku 4000 ngiyahamba ngigeze. Mase ngigezile. Mase ngiyacaba ngesiphakamiso lese ngithi gcatshwa phasi enyaweni uphume kuye phezulu. Mase unikwa amakhamba akho. Bese uyahamba uyosebenza. Mase uyahamba uyosebenza. Umuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Yebo. Umuntu othi mina sengikhathele ukuhlupheka. Nje mase siyabuya sa 8000. Same futhi 8000 ngikwenza njalo. Kodwa kumehluko usuke uzothola isigubhu lesiyana ozobugeza ngaso. Uzokuchazela imithetho yakho ihamba kanjani ayimibi. Ayimibi. Vele fanele ibe nomthetho into yakho. Angithi neglass fanele ube nomthetho ukuthi ungayicuphelisisi la ngoba uyicuphisa izowe ifahlake. Yayibuka lona. Ungayicuphelisisi iglass yakho ngoba uma uyiciphelisisa izowa. Sengike ngicabange nopizza ukuthi umuntu ophethe upizza awujikisi isikhwama. Awujikisi noplastic abawu3 abawu4 nokubheka. Upizza ufana ubambe kanje. Uhambe kanje upizza ngoba mawuthi noma khonto ekukhohlini usuyibona ngelinye ilanga ngoba uphethe upizza. Into enjalo ke imithetho. Manje ngeke bathe upizza benomthetho yabo. Siya ku 15. U15. Hey u15 esuke kushubile bona. Kusuke kushubile. Usuke kushubile ngoba u15 fanele ube khona imithetho ozokwazi ukuyenza engizoyisho kuwena. Esizovumelana ngayo ukuthi uzokwazi yini. Ukuthi olesihlanu, olesithathu nolosihlanu umzile umuntu wakho. Olesithathu nolosihlanu umzile umuntu wakho. Cha phela ngalesikhathi uhamba ngemithetho. Buka ukuzila umuntu wakho. Ya. Kodwa manje awusukile ngala kushuni. Cha usukile wezinto zakho. Futhi ziyaphaka. Ukuyilungisa. Akushiyo awushongo nyanga enkulu ukuthi umuntu akangayi. Cha. Hlukane nomuntu wakho. Ushole insuku lezoyisho. Ezimbili. Uyabona? Ayi cha mina fanele ukuthi awushongo lutho. Yes, ngoba umehlukile lo baba. Ibona labantu abafonayo manje. Bayafona manje basifuna. Bafuna nokuthi inamba basibambe enambeni. Awucela ungikhathalele ifoni zobe ngibuyelekela lo baba. Enambeni lapha 065 063 16 54 siphinde 065 063 16 54 lezo namba lezo qinisekisa kuzona ukuthi uyangividwa khona uma ngiwatshapha mawukuthi unosizo olufunayo lesiphakamiso. Ukuphakamiswa ke sithe uphakamiswa umuntu owenza something. Uphakamiswa umuntu owenza something noma othi ngifuna sengikhona lapha ngifuna ukunyuka lana la
anginuke kahle ngithi mina ikhonto esengiyibambile engiyizamayo nengiyihlanganisayo manje kodwa kuhlangani kahle lift umuntu bese umnikeza amandla mase kunika amandla injalo nje indaba awukho umlingo anginawo mina ke ngifuna ngoba umbombayi wenyanga ngufuna u-YouTube uyatholakala ngikhona ku-YouTube Diani Makhanda abuvavuthayo kuzobe yona le nyanga uvutha lona imini uzongibona uvideo call yonke into esiyenza nawe ukuze nabantu bangahekheki ngoba bazoshayeka baningi abantu abazozamela ku-Facebook uyatholakala yatholakala ku-Facebook thini page lakho Facebook Diani Makhanda abuvavuthayo DR Makhanda uzolibona lelifollowa kakhulu uzobona o-live fanele ubone o-live bami hayi o-live yemali kuvezwe imali akubina lo khona leke ngikubone khona usemahlathini lapho ucebula ugijima phansi bazobona leyabhubha lapha hayi le nyanga esithi sisebenza ku-TikTok khona ngikhona ku-TikTok Diani Makhanda abuvavuthayo futhi liyavutha kuphela akekho cisha futhi njengoba ulibona livutha kanje njengoba manje ubusuku nemini nalikhandlela libovu livuthayo ubusuku nemini manje asikhulume ngala makhandlela lesigodlweni umuntu sikhuluma ngezinto zakhe ukuthi azikhanyi into zakhe baba abantu inamba nansi kahle nazi inamba bazosibona sibonke baba akhulume nami